Kalebuwa. Last was fun. Hake ke la mpisa ka sifana let's be giving. Ay, uthi Sekadile Chabaku. Mochabaku. Oh, what does that mean? Hayibo. Kunento ngifuna uku-addressa la. Zwani. And ngifuna uniaddress mangabe ngifuna ukuphawula kodwa nje ngifuna uku-addressa nje iphele ngoba ngikhulumela last my few episodes ngabona ukuthi abantu angade abayithandanga kahle. Yini? Mangithi ma usayisoka ngikhulume ngesilungu ma uyi-boyfriend and girlfriend you are allowed to have more than my boyfriend we are allowed to have more than one girlfriends. Maui boyfriend. Okay. We are allowed to have multiple girlfriends. Mangabe we girlfriend, you are allowed to have multiple boyfriends. Abantu bathi I'm promoting. Now we washo njalo. Vele ngithule kulalela ngifuna uqede. Hayi ngifuna si address le ndaba le ukuthi bengisho ukuthini. Ngoba ngisayivuma futhi ngimile lapho angalapho ngiyakhona. Analapho ngiyakhona ukuthi mangabe uya a boyfriend bheka nsizwa you are allowed. We are allowed nje wena thandana nabo bonke nje wathandana 100 mawufuna. Xosha amatshe nje wacosha. Amatshe. Yeah. Hayi khona divakani ivangele amatshe. Nentombi nazo unga yazi inkinga ukuthi ngicabanga ukuthi abantu why did they take that wrong? Is because of look, we have normalized sex kakhulu. Right? So mawujola nomuntu, ne? Manje sokuthi mawujola nomuntu kumele ulale naye. Akusibo. Kahle we must not normalize ukulala nomuntu just because ujola naye. Right? And we've normalized ukujola kakhulu and ukulala nje uhamba wonke umuntu uyalalana nje wonke umuntu uyalalana ujola nalona solale naye. Lahlana after a month or 2 years or 3 years uyolala la ujole naye. That is not normal. What's normal is that even if you yebo unawo ama girlfriends la amaningi lawo awulali nawo wonke uyahlonipha uhlonipha isibaya senye indoda uhlonipha isibaya senye indoda but because never normalize ukuthi mangiqala ngithi mina Mosifice singahloniphekile ungenelana wena lapho usangena wena usibonela uthi Wena ithuba. utheni awuphinde ngithe mangabe mina mangithi have multiple boyfriends or multiple girlfriends angisho ukuthi lalanani uthi kodwa asibe nezintombi eziningi intombi eziningi ungalalani usatesta ngithi ukuthi ubani ozaphilisana naye and akumelanga ulwe nami mangabe uyi girlfriend yami ukuthi hayi ngiyazi ukuthi ngibona wena futhi ngibona noNthabiseni ngibona futhi noPhumzile ngoba ngisabheka izathi ke mase ngibhekile sengithi ake manje mina ngikhetha ubani ngikhetha uPhumzile kungabi indaba zalutho la abanye ngiyabashiya uPhumzile lona umkhetha ngoba bongalalani naye ngoba bekuthini ngoba hayi inkinga ile asingalalani ukujola akumelanga silale mangithi ngijola nabantu abaningi inkinga ifika lapho ukuthi namhlanje we've normalized having sex too much true. To a point ukuthi mangabe ujola nomuntu the expectation is to have sex. That is not normal. By the time ufika emendweni by the time so wena sowazi ngisho nama position wonke so utshela nendoda ukuthi baby guquka ngubhekise kanjeni imnandi. That is not normal. What's normal is that usabheka once uthole indoda ekuthandayo then you start to enjoy that sex life with that person. No too. Imagine mangabe unentombi. Imagine unentombi. Okay. Imagine ke ukuthi ayigana le ntombi. And uwe kuphela maziyo. Ayikho enye indoda la ngaphandle izodalo. Loya ngaye ngambambisa amabonde la. Yeah, phela into enhle nayo leyo. Kodwa ke but you disagree. No, phela I know that these days it's hardly you'll find abantu that that true. But Kodwa ufuna sikhulume realistic phela into esho wena angazi umuntu imaginayo ukuthi kumele yenze
angeke manje reality ayenzeki lonto leyo. Yenziwa yini? Ukuthi sesinormalize kakhulu isex. Ingane encane, ingane encane engena high school, iqale high school secabanga ukuthi mayijola kumele ukuthi inikeze umfana ikhekhe. That is not normal. Mina ngiye-varsity lapha ngiyaqala ngene e-varsity just because ngijola nobani sesine room. Hayi, so kumele ukuthi ke ngilale naye. That is not normal. Even though we've normalized it. Come on. Wena uthi ufuna kulala emshadweni. Lala emshadweni. Mthathe. Manje mangingazi ukushada. Mangazi ukushada ngalithola ithuba longashadi. Wena cabanga mangalithola ithuba longashadi. Ufunane sibayeni senye indoda. Ufunane sibayeni senye indoda. Anginawo amandla ukuthi ngishade ngikwenziwa njani nithi ngoba nithi nina kufuna kube semshadweni. Man thulube namandla ungalala nentombi. Bhanqa umntwana abantu. Hawu. Bhanqa umntwana abantu. Hawu. Enye into iphinza iqale la kulabo bhuti bethu balabantwana ngoba abathuma abantwana mfowethu hayi ngena pha bayindoda. It's like uma ngaba ulala nentombi ila utatibona khona bandindoda. Uyabo? Uyayibona le ndaba I feel lapho that's not the test of being a man. Abantwana abancane ba influencer obhuti babo and futhi ngoku nabo bhuti baba basayifihla ebantwaneni abancane lonto bavele bayente nje isihlangalaleni ba umntwana mphuma ambothenga ndisahleni nobani umntwana uyayicinga naye lonto ba and uba suspicious ba ndifuna ukuvuba mhlambe kuteki kani phana nje mbabesheke bobabini uyayebo eish and namhlanje vele injalo futhi namhlanje ngibonile ukuthi there's too much sex content and too much thirst content nje ungangena TikTok wonke umuntu uyadunusa ungena eFacebook umuntu uyadunusa ungena eTV wonke umuntu uyaqatshula uyadunusa like we are so much programmed to make it normal and I'm not saying that because I'm not saying that if you already yazi why you normalized that I think mina kuyashiyana indlela esikhule ngayo okay umuntu okhuliswa umama yedwa nomuntu okhuliswa ubaba single father nomuntu okhuliswe abazali bobathu emshadweni iya influencer indlela ozokhula ngayo uzophila so uzokhulisa umama yedwa umama uzoinfluencer ngendlela influencer ngayo ubaba naye uzoinfluencer ngendlela influencer ngayo and then uzohluka wena mangabe ukhuliswe abazali emshadweni so nje mangabe uhleli singahlala silaso bathathu bowu4 kanje and then uzokwazi ukumbona okay lo ukhule phansi kwesandla sabazali bobabili lo ukhule phansi komzali wesifazane lo ukhule okay so thina njengamadoda we must take advantage ukuthi lo akathi akakhulanga ngisho ukuthi mina lento izibe normalized isuka kanjani because ungathi uthi wena ukhule nomuntu ukhulisa ubaba wakho esilisa uthi ubaba wakho esilisa bakuthetha hayi mfana wami futhi wena intombi eningi noma wena uyabona kwenzeka ngaleso sikhathi uthi hayibo uba wenza kanje and then now usuyabona ukuthi hayi man into right now mawakho my location shintsha amadoda usuyabona ukuthi wena ntombazana hayi i-right lento enziwa kanti uma ubuka ukhulela emshadweni uyabuka ukuthi abazali bami okay bahleli kahle kumnandi kanje sikhula siyifamily and then now uba nayo mentality ukuthi mawukhulu ufuna ukuthi hayi ngibe ne-family ngibuild i-family nayo ngishade mina ngiyayizwa lento eshoyo futhi is true ngoba vele upbringing does influence kodwa mina into engicabanga ukuthi ke ifika lapho insizwa abantu bafana kumele bazi ukuthi you don't just go around sleeping leyo it must just be a basic principle thing ukuthi akumelanga ukuthi yonke intombi oyitholayo wena sokumele ukuthi ulale nayo manje it's iBhayibheli yasho ithi don't steal phela uyatshontsha mwenza njalo manje phela nabangani bakho phela umuntu maye uzokutshela ukuthi ke useyintombi uthi namantombazana kumele azihloniphe nentombazana ayihloniphe ingakhambi ilokuyithi kumele uhloniphe isikakhulu abafana ke bona kenza bayaba isaxoxa ngoku umfana uvela utafika vela goqa kwekha kodwa wena mawuyintombazana tata uba mna isidima sami mna ndimenza wena ethile yeva ungavele nawe ukhambe uvuma uthi mosha wena ngoba egcineni umfana yena kamoshe kuwo moshekelayo hey kodwa ke sineletha namhlanje ekhaya that's very usafuna ukuphawula mina ngizwe kahle
Usafuna ukuphawula. Osafuna ukuphawula? Ngayo kakhulu. Hayi phawula, ngifuna ukuzwa. Ngithi Ngoba mina phela bangathekile. Ubonile i-attack engitholile lapha eFacebook ngale ndaba. Yani. Yeah, le ndaba ukuthi mina ngithi bathi I'm promoting cheating. Vele promote cheating. No. Inkinga yale ukuthi ifike lapha ukuthi is cheating kanjani ngoba mina azange ngipromote ukuthi mawunentombi siye sayisho futhi lapho sathi akumelanga ulale nomunye angithi lala nomunye. Inkinga ukuthi nina nithatha i-sex and then put it in an equation. Obvious maqeda ulala nomuntu uza kutshela ukuthi so wami. Phela i-sex is deeper than just ukuthi ya connect ukuthi manje soko wami lo muntu. Mangiqala ukugijima lapha ngiyombheka ungagijimi lapha. Ngoba phela wena wami. Kodwa mangaba ngingakalali nawe siyathandana nje nakusasa ngakutshela ukuthi ake simise kancane sengibona next door. And like now ungachatanga like useyisoka useyintombi umuntu nomuntu wakhe into enjani leyo ba mhlawumbe ufuna ngokusibe sobabini ngathi ngokusabantu abachatile mina ndinala believe yokuthi nangaba ndinawe ndiphinde nibe nomnye akusikufeba lokho safuna ubambo lwami ingakho kusetshenziswa amagama aqinile khona ningeniyenze lento yobufebe ufebe nje kusebenza khona uzoyeka kusebenzisa igama ehlabayo impela khona ngoba uyabheda kodwa naba bayeki manje ngoba phela mangabe ulala lapha ubufebe lo oshoyo ukuthi akabe yakwenze nje mina zange ngithi nila phela ngeke bejole nje bese bengalali nje ingajona into abo5 nabo bonke labantu akalali noyedwa possible kanjani ngeke kanjani phela ukuthi benjalo kahle kunjani kuyenzeka hayi futhi ukhuluma namajiji la please you know now say jiji Thank you my friend. Thank you my friend. Paula ngifuna Paula ngisho hey kalebuwa lasiba sifani Ake la mpisa kasifana let's be giving ay uthe seqadile Mochabaku. Oh, what does that mean? Hayibo. Kunento ngifuna uku-addressa la. Zwani. And ngifuna ukuni-address mangabe ngifuna ukuphawula kodwa nje ngifuna uku-addressa nje iphele ngoba ngikhulumela last my few episodes ngabona ukuthi abantu angade abayithandanga kahle. Yini? Mangithi ma usayisoka ngikhulume ngesilungu ma uyi-boyfriend and girlfriend you are allowed to have more than my boyfriend we are allowed to have more than one girlfriends ma uyi-boyfriend we are allowed to have multiple girlfriends mangabe uyi-girlfriend you are allowed to have multiple boyfriends abantu bathi I'm promoting nawe washo njalo vele ngithule kulalela ngifuna uqede hayi ngifuna si-address le ndaba le ukuthi bengisho ukuthini ngoba ngisayivuma futhi ngimile lapho anginalapho ngiyakhona ukuthi mangabe uya boyfriend bheka nsizwa you are allowed nje wena thandana nabo bonke nje wathandana 100 mawufuna cosha amatshe nje wacosha amatshe hayi ngona ndivakwani ivangele amatshe nentombi nazo unga yazi inkinga ukuthi ngicabanga ukuthi abantu why did they take that wrong is because of look we have normalized sex kakhulu right so mawujola nomuntu ne manje sokuthi mawujola nomuntu kumele ulale naye akusibo kahle we must not normalize ulala nomuntu just because ujola naye right and we've normalized ukujola kakhulu and ukulala nje uhamba wonke umuntu uyalalana ujola nalona solale naye lahlana after a month or 2 years or 3 years uyolala la ujole naye that is not normal. What's normal is that even if you yebo unawo ama girlfriends la amaningi lawo awulali nawo wonke uyahlonipha uhlonipha isibaya senye indoda uhlonipha isibaya senye indoda but because you have normalized ukuthi mangiqala ngithi mina mosifice singahloniphekile
ungenelani wena lapho usangena wena usibonela uthi wena ithuba utheni awuphinde ngithe mangabe mina mangithi have multiple boyfriends or multiple girlfriends angisho ukuthi lalanani uthi kodwa asibe nezintombi eziningi intombi eziningi ya ungalalani usathesta ngithi ukuthi ubani ozaphilisana naye and akumelanga ulwe nami mangabe uyi girlfriend yami ukuthi hayi ngiyazi ukuthi ngibona wena futhi ngibona noNthabiseni ngibona futhi noPhumzile ngoba ngisabheka izathi ke mase ngibheka bhekile sengithi ake manje mina ngikhetha ubani ngikhetha uPhumzile kungabi indaba zalutho la abanye ngiyabashiya uPhumzile lona umkhetha ngoba bongalalani naye ngoba bekuthini ngoba hayi inkinga yile asingalalani ukujola akumelanga silale mangithi ngijola nabantu abaningi inkinga ifika lapho ukuthi namhlanje we've normalized having sex too much true. To a point ukuthi mangabe ujola nomuntu the expectation is to have sex. That is not normal. By the time ufika emendweni, by the time so wena sowazi ngisho nama position wonke so utshela nendoda ukuthi baby guquka ngubhekise kanjeni imnandi. That is not normal. What's normal is that usabheka once uthole indoda ekuthandayo then you start to enjoy that sex life with that person. No too. Imagine mangabe unentombi. Imagine unentombi. Okay. Imagine ukuthi uyayigana le ntombi. And uwe kuphela maziyo. Ayikho enye indoda la ngaphandle izodalo. Loya ngaye ngambambisa amabonde la. Yeah, phela into enhle nayo leyo. Kodwa ke, but you disagree. No, phela I know that these days it's hardly you'll find abantu that that true. But Kodwa funa sikhulume realistic phela into esho wena. Angazi umuntu imaginayo ukuthi kumele yenze. Angeke manje reality ayenze kulonto leyo. yenziwa yini? Ukuthi sesinormalize kakhulu isex. Ingane encane engena high school, iqala high school secabanga ukuthi mayijola kumele ukuthi inikeze umfana ikhekhe. That is not normal. Mina ngiya evarsity lapha ngiyaqala ngene evarsity just because ngijola nobani sesine room. Hayi, so kumele ukuthi ke ngilale naye. That is not normal. Even though we've normalized it. Come on. Wena uthi ufuna kulala nemshadweni. Lala emshadweni. Mthathe. Manje mangingazi ukushada. Mangazi ukushada ngalithola ithuba lokungashadi. Wena cabanga mangalithola ithuba lokungashadi. Ufunane sibayeni senye indoda. Ufunane sibayeni senye indoda. Anginawo amandla ukuthi ngishade ngikwenziwa njani nithi ngoba nithi nina kufuna kube semshadweni. Man thulube namandla ungalala nentombi. Bhanqa umntwana abantu. Hawu. Bhanqa umntwana abantu. Hawu. Chithele ixesha. Enye into iphinza iqale la kulabo bhuti bethu balabantwana ngoba abathuma abantwana mfowethu hayi ngena pha bayindoda. It's like uma ngaba ulala nentombi ila utatibona khona bandindoda. Uyabo? Yayibona le ndaba I feel lapho. That's not the so test of being abantwana abancane ba influencer obhuti babo and futhi ngoku nabo bhuti baba basayifihla ebantwaneni abancane lonto bavele bayente nje isihlangalaleni umntwana mphuma ambothenga ndisahleni nobani umntwana uyayicinga naye lonto and uba suspicious ndifuna ukuvuba mhlambe kuTeki kani phana nje mbabesheke bobabini uyayebo eish and namhlanje vele injalo futhi namhlanje ngibonile ukuthi there's too much sex content and too much thirst content nje ungangena TikTok wonke umuntu uyadunusa ungena eFacebook umuntu uyadunusa ungena eTV wonke umuntu uyaqatshula uyadunusa like we are so much programmed to make it normal and I'm not saying that because I'm not saying that if you already yazi why you normalized that I think mina kuyashiyana indlela esikhule ngayo okay umuntu okhuliswa umama yedwa nomuntu okhuliswa ubaba single father nomuntu okhuliswe abazali bobathu emshadweni iya influencer indlela ozokhula ngayo uzophila ngayo so uzokhulisa umama yedwa umama uzoinfluencer ngendlela influencer ngayo ubaba naye uzoinfluencer ngendlela influencer ngayo and then uzohluka wena mangabe ukhuliswe abazali emshadweni
so nje uma ngabe uhleli singahlala sila sobathathu soba u4 kuseyanje and then uzokwazi ukumbona ukuthi okay lo ukhule phansi kwesandla sabazali bobabili lo ukhule phansi komzali wesifazane lo ukhule phansi okay so thina njengamadoda we must take advantage ukuthi lo akathi akakhulanga ngisho ukuthi mina lento izibe normalized isuka kanjani because ungathi uthi wena ukhule nomuntu ukhulisa ubaba wakho esilisa thothi ubaba wakho esilisa bakutshela hayi mfana wami futhi wena intombi eningi noma wena uyabona kwenzeka ngaleso sikhathi uthi hayibo ubaba wenza kanje and then now usuyabona ukuthi hayi man into right now mawakho uma location shintsha amadoda usuyabona ukuthi wena ntombazana hayi i-right lento enziwe kanti uma ubuka ukhulele emshadweni uyabuka ukuthi abazali bami okay bahleli kahle kumnandi kanje sikhula siyifamily and then now uba nayo mentality ukuthi uma ukhulu ufuna ukuthi hayi ngibe ne-family ngibuild i-family nami ngishade. Mina ngiyayizwa lento eshoyo futhi is true ngoba vele upbringing does influence. Kodwa mina into engicabanga ukuthi ke ifika lapho insizwa abantu bafana kumele bazi ukuthi you don't just go around sleeping. Leyo it must just be a basic principle thing ukuthi akumelanga ukuthi yonke intombi oyitholayo wena sokumele ukuthi ulale nayo. Manje it's iBhayibheli yasho ithi don't steal. Phela uyatshontsha menza njalo. Manje phela nabangani bakho phela umuntu maye uzokutshela ukuthi ke useyintombi uthi namantombazana kumele azihloniphe nentombazana ayihloniphe ingakhambi ilokuyithi kumele uhloniphe isikhulu abafana ke bona kenza bayaba isaxoxa ngoku umfana uvela utafika vela goqa kwekha kodwa wena mawuyintombazana tata uba mina isidima sami mina ndimenza wena ethile yebo ungavele nawe ukhambe uvuma uthi mosha wena ngoba egcineni umfana yena kamoshe kuwo moshekelayo. Hey kodwa ke sineletha namhlanje ekhaya. That's very usafuna ukuphawula mina ngizwe kahle usafuna ukuphawula ngayo kakhulu hayi phawula ngifuna ukuzwa ngoba mina phela bangathekile ubonile i-attack engitolile lapha eFacebook ngale ndaba le ndaba ukuthi mina ngithi bathi I'm promoting cheating. Vele promoting cheating. No. Inkinga yale ukuthi ifike lapha ukuthi is cheating kanjani ngoba mina azange ngipromote ukuthi mawunentombi siye sayisho futhi lapha sathi akumelanga ulale nomunye angithi lala nomunye. Inkinga ukuthi nina nithatha i-sex and then put it in an equation. Obvious maqeda ulala nomuntu uza kutshela ukuthi so wami phela i-sex is deeper than just ukuthi ya connect ukuthi manje soko wami lo muntu mangiqala ukugijima lapha ngiyombheka ungagijimi lapha ngoba phela wena wami kodwa mangaba ngingakalali nawe siyathandana nje nakusasa ngakutshela ukuthi ake simise kancane sengibona next door. And like now ungachatanga like useyisoka useyintombi umuntu nomuntu wakhe into enjani leyo ba mhlawumbe ufuna ngokusibe sobabini ngathi ngokusabantu abachatile ndinala believe yokuthi nangaba ndinawe ndiphinde nibe nomnye akusikufeba lokho safuna ubambo lwami ingakho kusetshenziswa amagama aqinile khona ningeniyenze lento yobufebe thiwisi ufebe nje khona uzoyeka sigama ehlabayo impela khona ngoba uyabheda kodwa nababa yeki manje ngoba phela mangabe ulala lapha ubufebe lo ushoyo ukuthi akabe yakwenze nje mina zange ngithi la phela ngeke bejole nje bese bengalali nje ingajona into 5 na bonke labantu akalali noyedwa hayi kanjani phela ukuthi benjalo kahle kunjani kuyenzeka hayi futhi ukhuluma namajiji la please. You know, now say chicha. Thank you, my friend. Thank you, my friend. Paula, Paula, nisho.